Angibelele etendeni ngokuyikhundla zini nonke ngisuka eMbothimo okaphi isigodi waNzimande sifo. Ngokuqala nje angidlulise ukuzulana nomndeni isizwe sakaThoyani abantu basodidini bonke nje ngiphethe siyiMbothimo siyazulana ngokwenzekile asibonge ukubambisana insizweni konke nje sikwenza njengamanje lesi sikwenzile sinxuse futhi ukubambisana ngokulandela umncane nje engizanako ngaphambili ubaba Msweli insizwe besihamba naye noma yophi usizi olubhekene nensizwe besithwala naye so egameni lomhlaba uhlangene nje wonke umhlaba uhlangene ibutho nje eligcwele kusukela nje ukushukela uza ngapha bakhona-ke nabangaphesheya kothukela kodwa abamhlaba uhlangene la ngizodlulisa isipho la esisibhekise kubaba uMsweli engasekho ukuthi umndeni ubone ukuthi iliphi leli qembu akade hamba nalo ubaba uMsweli kuyoba isikhumbuzo insizweni kuyoba isikhumbuzo emndenini ikhona imibhalo ebhaliwe bayofunda ngoba bafundile evezayo ukuthi sibesimamaphi nokuphila nenduna. Siyabonga emndenini sibolekile induna kwazi kwashaya lesikhathi besingakaze siswele induna ikhona masixakekile nje kakhulukazi kwezokuthutha siya la simenywe khona ibisibheke induna yiloko nje bengidlulisa isipho siyoba isikhumbuzo emndenini ukuthi leli butho ube ingxenye yalo ubaba uMsweli. Ngiyabonga bekuyiloko nje bengidlulisa.